Bafowethu sanibonani uphunga lenja lo. Isidudla sendoda sithunde siyafafaza. Ehhe. Isilwane sodaka udla ubuladede lo. Inkosi yazo zonke izinsizwa ezikhona emhlabeni. Cha bafowethu ngithi angizohlala nani phansi njengoba umhlaba wonke umbozwe yife elimnyama wehlelwe yishwa wehlelwe ilento esingayibiza sithi thina insambatheka insika bayishiye into engakaze engakaze sehlele emhlabeni bafowethu. Njengoba ngangishilo ke ngane zakwethu phambilini ukuthi ungizwe phela insizwa umhlaba wonke. Cha, ngithi angizohlala nani phansi bafowethu ngokukhulu ukuzehlisa nokuyithoba, ngizoxolisa, ngiyawithdrawala umazwi. Ngithi kini cha, ngane zakwethu, ningabe nisawapenda amatshe akwaShembe abe blue, wayekena amhlophe, ngoba manje kucacile kumina ukuthi kusho ukuthi ayikho insizwa edlula mina emhlabeni. Yimi ngedwa insizwa emhlabeni, yimi ngedwa uqweqwe, yimi iqhude bafowethu. Engikucelayo ke ngane zakwethu, wayekena amatshe, ngoba manje mangithatha ukubheka ungizwe udlala ngethishu, ungizwe ubhosha emini, ungizwe ubhosha nomqhele, ungizwa akayona insizwa. Kusho ukuthi ke ngamanye amazwi bafowethu, ngizoke ngibheke lapha ebafaneni koqhosha ukwenza kwakhe, kubo bonke nje abafana bakhona, ngizobuya ngikhethe insizwa lapho, ngoba manje lo kade ngimthembile ebengimgcobile phambilini kusho ukuthi uyinkosi yethishu, uyinkosi yetoilet, uyinkosi yendlu encane bafowethu, uyinkosi yokunya. Angizili ukuzogadla bafowethu, ngiyazi uyohleze emnandi usawubona ubuhlungu usala kahle, kodwa ke bafowethu ngale kokuyiphakamisa ngithi nje angizodlulisa amazwi okuxolisa kuso sonke isizwe esikhona emhlabeni. Bafowethu, kusuka namhlanje ngisacela ukuthi nazi ukuthi uphunga lenja insizwa, uyeyedwa insizwa kwamanje. Ngisazothi ukubheka ngoba phela ngikwazi ukuba insizwa ngedwa bafowethu, ngiyamdinga umuntu engizobe ngincweka naye, engizobe ngivikisana naye, naye ozobe insizwa, kodwa loyo muntu uzobe egcotshwe yimina. Ngiyazi ukuthi kuma comments ngisazobhala, hey yimi insizwa, hey wena phunga lenja, hey mashiyenja, hey kwashawa cima. Cha cha cha, angizukwanaka nje ama comments wenu. Engizele lana ukuzoyehlisa umfo kaBhoshelisha esihlalweni, ukuzomkhipha, ngiyamnquma lapha ensizweni. Cha, akaqhubeka ukufaka umqhele, akaqhubeka adlale ngethishu, aqhubeka athosa amafinyila, sizobuya simbone kwelizayo, yebo leyo nto. So okwamanje bafowethu, yimi ngedwa insizwa. Cha, ake ayikho insizwa engangami, ayikho into, ayikho insizwa edlula mina, ngiyinsizwa zonke iphelele mina emhlabeni. Okuphikayo lokho akeze la, nayi inamba lapha escreenini, akeze la ke sibone ukuthi engalunga yini la, engakhava yini la kwaphunga lenja. Ngeke kube lokho enibhizi nikhonkotha lapha kwa Facebook, nikhonkotha lapha ku YouTube, nibhala umsangano la, ngishaya mina, ngisuka nginishaye mina. Lo lo sebenze lokho muyinsizwa, ubulokhu ubhala lapha, ngisuka ngithi abanika amaphinifa mina, niyotheza nonyoko, ngiyangicasula. Ngingazele lokho ngane zakwethu, ngizokhala kanye nani njengoba isizwe simbozwe ngamasimba, isizwe simbozwe ifu lamasimba, inqwaba yamasimba kahulumeni weyiphukuphuku. Ngithi ke angizokhala nani bafowethu, ngithi cha, sizobonela iplan namasimba lawa, sibone ukuthi siwenze njani. Bafowethu, ngiyabonga kakhulu ukuthi nibambisene nami lapha ensizweni kuze kube la. Ngisho abanye sebebhosha, abanye sebehlubuka belandela amasimba, kodwa nina nithi cha phunga lenja, thina sinawe njenge nje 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 njengenkosi yethu, inkosi yezinsizwa. Ngiyabonga kakhulu ngane zakwethu, angifuni ukuba mude kakhulu, ngifuna ukuthi nje ngithi nqampu, ngoba inkosi yezwa ikhulumi kakhulu. Nibe right la, sebenza ke lokho, yeah.